yazi ngimuhle wena umubi. Cabanga utshola nami kanjani namabele ukudlula mina. Jabulo is a perfect match. No. Uthi angifune mara mangithi ngiyabheka ngimuhle ukudlula amapasta akhe wonke. Lapho ubondeke ngathi ipapa elingavuthwa. Nenze protection la ku dangerous. Ithi mina ngizokhuluma ne uthi iHIV lapho ukhipha ama secrets wakhe and mangithi ngiyabheka ne unomzimba nasesithombeni akanedli. Uthi uhamba nalo girl ne uzomzwani lo girl. Cause uvithi ke engathi amakhasi anyanisi. Sesiyajwayelana. Sabuya. Uzobuya kimi. Yes, cause the way akavithi ke ngakhona akasena mbobo sekanomgodi. Akinyana. Shuna kisinyana. Hey, what's good people, support here, Mr. Blessings guys. We're back on another banger. And in today's video guys, we're shooting we find the perfect match. So it's gonna be 4 girls versus 4 boys. So we'll see how it goes guys. Okay, it's starting out here. One can be perfect match. Show me a perfect match. Lava mfana yo. Laba baze ngokudlala la. Laba banamathai. Akunamathai phela. Angeke ngize kungawa fine no vanilla. Vanilla. Do you accept Unjabulo as a perfect match? No. No. Why? It's like Nash. It's like it's just a no. It's just a no. Movie. Akekho movie muhle type ya mara. No. Yabos. Yeah, out, Baba. Out. We don't care, my man. I'm sorry. That you love her. What was the up there? Kindly coach, won't show us your perfect match. One. Baka mina ngina type la. Who? It's vanilla, your perfect match. Why? Just. Guys, uthi angifune mara mangithi ngiyabheka ngimuhle ukudlula amapasta akhe wonke. Lapho ubondeke ngathi ipapa elingavuthwa. Hey, come back. Angimangali nje bak rejector so movie. Ngibhizi ngamapasta abanye abantu. Ngibhizi ngamapasta abanye abantu. Yeah. Lo ukhuluma kanje ne? Ziyaqaka indaba zakho. Ukhuluma kanje ne? Sesidakiwe impahla zakhe. Uhlezi angishone anda nje awulishintsha. That's one day. Ukhuluma unombila, ukhuluma nobani uphethe umbila. Nenze protection la ku dangerous. Ithi mina ngizokhuluma ne uthi iHIV lapho ukhipha ama secrets wakhe and mangithi ngiyabheka ne unomzimba nasesithombeni akanedli. Yes, not nice, Papa. I told you. Uzuphantsha nezicathulo zasemakuleni. Uzuphantsha nezicathulo Sesiyajwayelana manje. Sesiyajwayelana manje. zasemakuleni. Ngibole ku mic. Yabo lecathulo lezi. Usibheke kahle. Singakuthenga lezi. Njengoba uthi Mamela. Ngiyavutha. Hey, nama ngisazi. Woza la. Woza. Mzala uthi zingangithenga. Nami ngikuthi mzala maliza. Hey, matensi, bathi
angene nje labantwana Unebouncer kanjani wena uyibouncer ngokwakho umngane? Unebouncer kanjani uyibouncer ngokwakho? Ma, come on, bheka une-chest. Mamela. Une-chest noma Amafutha. Mamela, relax. Wena nje I know. ithi ngitshelena kadingi nokuthi ambathe ingubo cause amafutha ayamfudumeza. Guys, niyabona abantwana abalengi ngathi abamele wezinja vele. Aba understanding. Yazi Mara wena Vanilla, come here. Inkinga abafana abaphaphayo uyaphapha lapha akagcwalisi ne2 litha yomchamo. Uyaphapha. Lapho Umchamo wenzani? akagcwalisi umchamo, akayigcwalisi lo ithi. Ngivala umlomo. Le Albany izokuzama. Imali le. Iphe yakho. Ithenga mina futhi ngicela ungiskene ima ngiscout nje. Ngiscout. Uyaphapha nesigcoko sabogogo. Mara istyle bheka ngiyakhotha bheka ngiyakhotha awunayo lento le. Ithi ngimnyakele cause uzongihlalela. Ngiyabona so ready nokungihlalela ufuka ungibhintshiza sis kalama. Hayi lo mntana wase primary. Hey Vanilla, asaqeda, come here. Nesigcoko sabogogo. Kanti ngithenga chaza. Ngingathenga. Ungathenga bani? Ngichiphi. Lapho uthi ngichiphi lapho ugcoke nekhaki embashile. Uyithenge akuseya kadopa. Yekela, find the perfect match. There's a special pass. Relax. Check him. Is it a yes or no? Out. Okay. It's like ngiyam respect ne cause like muhle type ne. Muhle she mara. Like ayikho into wrong, it's just a no. Or angaba yichome. Yeah, shem ngaba yicho. Yavuma. Yeah. So Sikushiya ngehagu unga. Nana. Out. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Oi. Yeah, Wakufuna bheka. yes, I'm back in again. What's your name? Andiswa. So Andiswa. Wena? Type shit. Tap sheet. Andiswa. It's tap sheet. The perfect match. Yeah. Manje bese match tena. What's the perfect match up? What up, guys? This is your boy Sicho Lamula 1.1. One man, one bullet. Can't tolakala. But ngesingamla I'm happy ngidla taste of joy. Damn man. That's a bar. If they Kusho don't ukuthi feel it, they're not hot like ngikhuluma us. isilungu. My English is Englishing. Damn man. Yo. Ngivana lo. Ima, ngicela mic. Ngihamba lo. Ngibole. Uthi uhamba nalo girl ne, uzomzwani lo girl. Cause uvithi ke engathi amakhasi anyanisi. Sesiyajwayelana manje. Sesiyajwayelana manje. Fuka ungiphendule. Mina into engiyaziyo into ewani nje abantu abavithikile baza abavithikile vele ngoba bavithike bonke. Uthini? Uthi lo US cause the way akavithike ngakhona akasena mbobo sekanomgodi. Akusamfuni. Ayameka. Ngiyabonga hayi. Hayi vele nakudala. Vanilla. Hayi. Kampeki ya, wawubaleka. Mina sengigrand bafethu hayi. Yeah, it's not nice, Papa. I told you, you should eat more rice. Eat pap, Uthunjani? mix them together and make something like cook. Like akasena mbobo sekanomgodi. Like she has a hole. Ubani ofuna ukukhamanzi?
ukhuluma kanjalo nesiketo sibolekile. At least sikuthengela zonke impahla. Sithengela mina sisi. Uyazibona ukuthi unjani? Uyazibona ngathi phara understand. Yini nomkhinje? Lasekithi ekhaya sisa kunamaphara. Special afana njengawa ngageza sula kuphela. Sina suli kuphela ekhaya. Insipho sayisebenzisa. Noti asebenzisa ijig cause unuka yona. Asebenzisa ijig. Asiko lapho. Onja. Uchuzela. Come on, sister. Kindly show me your perfect match. Yena. This is cameraman. Yeah. Cameraman. What's your one camera? Princess. Yeah. Bueno. Man behind. The man behind. Ikamera msonzo kuchela kupala. So, Princess is the man behind your perfect match. So the man behind is Princess, the perfect match. Yeah, aye. When a perfect match yako? Mbeke perfect match yako. Showcase. What's good? You shoot this boy, Lachi King. Awangazi bangibiza ngo-Big because I'm big in many ways, guys. Yeah, siyanyiwa la guys. Nalelo phone langitelela. And alingazi ukuthi ngubani mina. Yeah, his body is back now. It's back like never left. Then men couple. Emangicabanga shaba nesting. Lo ngidelele kakhulu la. Anta Mr Blessing xa uzokushaya istina la ekhaya. Ushaya ngestina. Ngizoncisha. Uze kubani? Ngapha. Kumuluye ngade hayi. Ujirafa ngamlindeli yena. Ayokufishana lesasihlahla. Okay, zama ubone mawuhluleke. Okay. Hello. Unjani? Lo unemali. Mara ngizokuspoila mina yabo. Mara mina uthando yazi spendisa ngemali uthando. Uzokuphatha kahle. Yakho ikhatheli imali yakho. Hayi ambodala. La sikufuni. Yangani naba abangani bakho thina sikwazi. Nizongazi ke. Mara mama mbeke lo. Yabo khuluma kakhulu kanjani? Mara ngenzele. Ngiyabonga. Mara hayi awungeke Ufuna kuyenzele? Bengifuna ngifake yabo. Ufuna kuphi? Ayeke lo. Akunamnyango. Angijaka namali. Angeke akuspoil. Mali mara at least uyangithanda. Kanti wena uyanguthanda? Ngiyanguthanda nemali. Asinemali la. Uyamthanda kanti? Yabona. Bheka la. Wathi awubuthi. So wena it's a yes or no? Hayi. Sabuya. Uzobuya kimi, uzobonga ukuthi Kasongo mbona wewe songa libala uboye straight line. Izana umuntu wakho. Laba bangachuzwanga aba emove. Oh phambili. Okay. Uri. Guys, sibona ama line. Bangishaya ngestina, ntaba ngishaya. Bathi ngiyodlala mina. Mara okay. Ngizoma naye vele. Mara naye muhle. Muhle. Yazi mara ngiconga ngigweri yabo. Muhle kakhulu. Ngicela sixoxe after la. Ngiconga ngigweri ngicela. Let's Ngenzele. ngiyazi ngimuhle wena umubi. Cabanga ujola nami kanjani namabele ukudlula mina. Uthunjani? Angizwanga.
Lo uthi uyangifuna ngisho. Inkinga unamabele ukudlula mina. Mamela, relax. Yabo, mamela, relax. Mama bengisafaka ama-CV. Unamabele ukudlula mina. Cheers, dile guys. Bheka. Ngiyaguga la, mina la. Breastfeed. Ngiyambona ukuthi Ngiyambona. Yabona ukuthi Ma wena ufuna ukuthini? Ngithi wena unamabele wena uthini? Yekela because bengithi ngiyakuzama uzameki. Ima. Uthi uyangizama ne? Mangithi ngiyabheka ngikhanyisa yena la. Mangithi ngiyabheka ima ungizama ngani? Kwenza umuntu ebantwini. Ngathi omunye umkhulu ophuwa. Ngenza ihora, ngimenza umuntu ebantwini. Ke wena uyihora ngokwakho. Wena nje ungathusa nomdansi ekhaya ngabaleka. Bye. Bengithi ngizokuspoila, ngiyanibona ukuthi ngiphuwa vele. Phuwa vele uyabonakala. bye. Inkinga ngijoni namagobongo. Uyabonakala ukuthi wena amarufayi labolile vele. Namabhova. Hayi man. Ende uwo wokuqala ibhova lelo. Uwo wokuqala. Uzotshwana lawo mashiwa wakho sala ke. Yo umubi unukanelanga. Unuki so rich. Nala. So rich. Ubano ukhuluma kanja akakhathanga amashisha phansi. Ukhuluma kanja unyawazi. Nyawazi. Lapho unamehla amakhulu ngathi sivalo seacha. Usho. Relax. I know. Vala la. Kuzonceda because yanu. Guys, okay. Kasongo mbona wewe. Kindly show Songa libala. Oh yeah. Let's go. Hakinyana. Shuna kisinyana. Second. Let's go. Second one. Haki. If there's no kiss, it's not a match. So how come Let's go to engine. Uthando unganamali akusuthando vele. Let's go, second couple. Let's go. Hakinyana kiss. I'm being Okay, guys. This is the end of the video, guys. Don't forget to like, share, and comment. And again, guys, do more, guys, and follow us on Instagram and Facebook. Tango. Like I bought you, put it in week, we freaks, creative elite, push us a gas.